Stack stone boxes beneath burning blue. Pickaxe swings, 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 swings. Cocoa crumbles deep. Yesura, Yesura, Yesu Kazuka, Yesu Kazuka. Iron and fire, running through the dark, digging out a name. Iron and fire, iron and fire. Dirt under my fingernails, red dust wiring the wall. Hayibo, nizwile le ndaba eyenzeke kaZondi izolo ebusuku? Kwenzakaleni? Hayi banizwanga? Hayi aswanga. Mina phela bengikhona izolo ebusuku. Kuthiwa nje umndeni kuse wonke silele phansi kwakati Hawu lakho. unamanga wena. Yashonile yini mngani? Benikephi nini? Abasuka thina phela. Ake nihlala le entabeni sizwile ke thina. Yima kaZondi ngalena yini? KaZondi nje ngale umndeni wonke nje kuse nje ulele phansi. Yini inkinga ntombazane? Angazi nami kuthiwe nje angazi kwenzakaleni nje kodwa phela simangele nathi sothini yaqala phela ukwenza into umndeni wonke kwakati lakhona inkukhu ebaleni. Hayibo. Mina angazi ngikutshela. Khona into wrong. Ya ikhona vele into wrong. Ngiyasola angazi ukuthi yini kodwa nje khona into wrong ngabo. Kodwa na, kodwa na, kodwa na, kodwa na. Baningi baningi baningi. Kodwa kumele uyobona uyobona uyobona. Ayikho Nale khona la kamdila. Digging out a name, iron and fire, iron and fire. Ngempela ngempela ngempela. Nanto nanto. Guys guys guys. Nanto nanto. Bo bo bo. Nanto nanto. Ngempela ngempela ngempela. Nanto nanto. Guys guys guys. Building big bases, stack stone boxes beneath burning blue. Pickaxe swings, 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 swings. Cocoa crumbles deep. Yesura, Yesura, Yesu Kazuka, Yesu Kazuka. Iron and fire, running through the dark, digging out a name. Iron and fire, iron and fire. Dirt under my fingernails, red dust wiring the walls wide. Creeper hissing, quickly plowed. Yesura, Yesura. Hayibo yini? Ukwenze njani? Baqhamuka usukhefuzela nje. Khona into ekhona yabo la, khona into ekhona tshela azi sengiyasola manje. Themba ngithi ngiyabona la, angazi noma iyini, some kind of intuthu emnyama kodwa ngathi shape njengomuntu, azi angisazi. Hayi Hayi, ngeke. ngitshela. Awubonanga kahle. Ilento eniyibhemayo. Mhlawumbe usuyabhema ngiyakusola Vele mina. wena-ke vele nje unjalo-ke nje, ingqondo yakho ayisebenzi. Cha, mina ayisebenzi ngidala mina bengithela ukushaya lesikhathi usula ngoba kumele siyolanda amazambane lapha. Angiyeke amazambane masingalala singadlile. Cha, Sofa. ulate vele usufuna ukwenza iy'nsiba sithi ukuthi nje cha hhayi isho nje ukuthi ube late ungasukeli izinto. Ungasukeli izinto. Hawu. Azi wena ngikwazi inhlobo enjani yomuntu. Nginjena-ke. Kwimesi nje. Oh, nginje nje. I-design. Nginje manje isikhwama siphike. Isikhwama sami. Isikhwama. Sami. Sekuthi phela lakithi nakho mina ngisiphethe. Sekufaka amazambane lawo esiyowalanda. Uye kungitshela ngenuni. Wena uzofakaphi? Noma uzokhumula isikipha ufake khona. Hayi shuthi uzosikhumula. Iyacaca. Yabo ukuthi yonke into oyenzayo-ke uzenzela wena-ke wena into oyenzayo. Banjalo-ke. Ngathi ngibona ukuthi izinto ziphelele yini la. Ngiyiphethe mhlawumbe sikhona nje. Uphethe namanzi la. Ne-umbrella liyashisa ilanga. Yabo. Kuzothi ngivule ngithathe ngime la esithunzini. Awuyiphathanga sanibona. Yebo, ngiyaphila. Awuyiphathanga iyaphila. Nazo-ke. Ngizoyivula. Kodwa ivule ihambe ukuthi ngizoyikhatha la. Ngicela ukuvula umbrella uzosibona la emva kwami-ke. Ayisavuleki-ke nale umbrella-ke. Angibambile la ifoni yami. Elibuye ihluphe le umbrella. Nazo. Hayi, shuthi izombatha yimina ngoba phela yakho awuphathanga. Ulwasuka nje uthola ikhanda ugijima uza la. Kuyacaca. Manje nje usungayivuli. Phela ngenzela ukuthi sibe ngibe ngiyivula manje. Yini? Kwenze njani? Yabona, yabona. Buk, buk, buk. Buk. Yini le? Hayibo, angiboni lutho. Hey wena, buka, yini le? Yini le? Hayi usuyabhema. Wabo wena. Hayi asihambeni. Ngikutshela yini le? Hayi. Yabo udlala ngami. Akusekhona into hayi ikho nje wena ogangayo. Asihambeni. Wena ogangayo. Hayi asihambeni. I break it, I buy it. Diamonds waiting for the blade, gold glowing. Nontobo. Nontobo. Nonto. Hayibo guys. Hayibo guys. Digging out a name, iron and fire, iron and fire. Washo manje ama-report alandwa nini? Ama-high school awalanda primary kanti walanda manje. Ucabanga uzophasa nje. Hawu phela singasazi. Kodwa kuyafana khona sengiqedile kodwa iy'kole zalana nje vele kuthiwa Yabonayo ngoba uniqedile. Akusiza lokho ukuthi nani business. Oh, sekunjalo. Kodwa imina ongalala ebusuku ukwenzisa ama-homework nama-assignment. Umsebenzi wakho lo. Hayi, kona umsebenzi wami Umsebenzi angiholi. waba Umsebenzi wothisha, ibona kufuna benze. Angiholi mina. Homework uchaza. Ngangenzisa uba mina kade kuyimina owenzayo ngoba nose-creche. Babe baningi abantu. Usagqoka inyabukeni, ngoba ubani. Ngena phi ke lokho kodwa bakhona nomakhelwane phela. Kuyangena nje. Ngabe. Yabona buka nje nami naleli Njalo nje 250 every year. Uhlisa la. Phela kufunakala i-education. Yabo kufunakala i-education. Manje uyabona-ke sekusuthi Yabo lento leyo ukuthi uqede uqede uqedani buka manje ngisebenzihleli. Ngihleli nje manje. Kodwa ngiqedile esikoleni no-matric. Hayi phela ngasho njalo. Kungenzeka ube nawe udlala. Uba uba Diamonds waiting for the blade, gold glowing for the crown. Kungenzeka kube nawe uzohlala. Kwenze njani? Hayibo. Boni. Hayi, sinaka lokho. I-truck. Hayi. Izindawo zaseThemba sesinabathakathi. Manje ubhekene wena usuyagula la ekhanda wena. Hayi wena ogulayo. Yabona le nto eniyibhemayo. Senze usuyabhema-ke manje wena. Ngeke ngisathembi. Khona nje into oyibhemayo. Usuvele hayibo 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 hayibo. Ngeke lolu nje liyidlulela. Hayi ngeke. Ngeke. Sihambeni kuzoxhuma Khohlwa izinto zakho lezi ozishoyo. Ngisele ngikubuze ngalama results usuyakhona into esingazwakali. Yanini kokhala. Wadla wodwa. Wadla wodwa nje. Wadla nodwa njalo. Digging out her names, iron and fire, iron and fire. Ukuyibona ukuthi njani kodwa phela kodwa yenzeke kahle ibonile yalokhu. Diamonds waiting for the blade, gold glowing for the crown. Iron and fire, iron and fire, running through the dark. Digging out a name, iron and fire. Yebo bafethu, kwenzakaleni kahle kahle vele lapha? Nami angazi ngempela ayibo. Hayibo. Ayibo guys. Mina ngiyaqala-ke into enjena futhi nje ayijwayele nje ukwenzeka. Ana ngisaziphendula ukuthi kahle kahle. Hayibo hayibo nami nje angazi ngempela angazi futhi mina nanokuthi ngizithole kanjani mina sengilaphana. Hayibo, la kade sigcwalile sikubheka. Kade ngiqalile. Hayibo, Sibhekana nawe nje. Sibonge nje inkosi ukuthi hayibo. Angazi Diamonds waiting for the blade, gold glowing for the crown. Kodwa le nto akukhona ukuhlobana nokukhona. Running through the dark, digging out a name, iron and fire, iron and fire. Hayibo. Hayibo. Iron and fire, iron and fire, running through the dark, digging out a name, iron and fire, iron and fire. Diamonds waiting for the blade, gold glowing for the crown. Digging out a name, iron and fire. Kwenze njani nsizwa? Hayi ngeke. Nansi imihlola. Hayibo, yindaba. Leli tshe liyakhuluma nenza into engayiqondi. Hayibo. Uthini kumina? Usho ukuthi lithini? Likutshela iy'namba zelotho. Hayi, izelotho. Nangu umuntu. Angazi ukuchaza ngithini, liphinde lingibonise nezinto. Ingakho ngililethe la kuwena bekuthi mhlambe imini ogulayo noma mhlambe Usuyagula wena. Cha ngiguli ngiserious buka liqalela lacwebezela lathi lakhanya. Kuthe uma kusuka lapho kwangathi angisekho la ngikhona. Ngethembe ayichazeki lento. Insangu uyayibhema noma uyayiphuza? Cha khohlwa insangu. Uyazi angibhemi insangu, mina angibhemi angiphuzi ngisho iphilisi lenhlungu. Kodwa lokhu khona into eyenzeke la. Izithintele mhlawumbe nawe uzoba kade ngisho nje efonini. Lithinte ulibone. Lithinte uzibonele wena. Ngibonile Hayibo kwenzakalani? ngihlola. Angazi ukuthi kwenzakalani noma bengithi mina mhlawumbe udakiwe. Kodwa Hayi angazi kahle kahle ngisadidekile ukuthi Angeke. Manje ngishaya nalento. Eh. Ya, sawubona. Ngiyaphila nami. Eyi, ngithi angikufonele la mayelana nale ndaba okade ungixoxele yona ngo-Andile. Eh, u-Andile mfethu akekho right ngempela yazi. Hawu, phela bengingakukholwa uyabo. Kodwa manje khona mfethu into angitshengise yona kulela litshe mfethu, amjita uyathakatha loya mjita mfethu. Ngiyakutshela kuzomele simbalekele like serious. Simsize thina, ayibo. Somsiza kanjani mfethu umuntu onamadimoni? Angazi amadimoni noma yini. Hayi mfethu, angazi mfethu, kodwa uma ukuthi ufuna ukumsiza nami ngizomsiza nawe, kodwa angiyenzeli u-Andile, ngenzela wena. Hayi okay, so ngizokubona. Look black one at one, silver smoke snakes through the floor. No, stay back. I see the shadow shifting the shapes. Fear is a heavy cloak, heavy cloak, heavy cloak. I cast a line of light, line of light, line of light. Defend the gate tonight. Hold the spark, hold the spark, hold the spark. Dust, old books, tattered pages turn themselves. Bitter biting winter wind freezes the ink stiff. The tower is cold, silent stones keep secrets well. Cold stone, cold stone, cold stone. I cast a line of light, line of light, line of light. Defend the gate tonight. Hold the spark, hold the spark, hold the spark. Run from the dark, hide from the dark. Fight for the spark. My blood is fire, my soul is fire, my breath is fire. The glass I cast a line of light, line of light, line of light. Defend the gate tonight. Hold the spark, hold the spark, hold the spark. Fading embers, fading, gone, white ash. Wait for the. Igama lami nguSibusiso. Ngiyathanda nje ukuthamela isigcaki. Kungonakele lutho, ngizichofele ucingo lwami, ngibuke i-Netflix okanye uTikTok. Kaze namhlanje usuku lingiphatheleni? Hayi, asazi. Aw. I-wrong number. I-wrong number. Angivamisile ukubamba i-wrong number. Hello, kodwa ngiyibambile namhlanje. Sibusiso loyo. Yes, yimi impela. Lalela, ungilalelisise kahle. Usuku lwakho luzoshintsha namhlanje. Khona okuzayo. Ungalingeka uzama ukungiprank, angipranki. Yazi shisa kanjani? Yazi ngiyitshela ukuthi abanye babangani bami kodwa uhleko lwakhe luyamangaza. Bheka esandleni sakho sokudla. Lesikhwama besingekho la. Ngiyaxakeka esikabani ngempela. Hi. Sivule, usivule. Ungifake kwi-loudspeaker. Okay. Yazi majimbozi like langishaya kancane uvalo. Ngachama kancane. Angijwayele ukuzizwa kanje, ngibonile ukuthi yonke le nto le engathi kukhona okushaya amanzi. Ngibe sengisondela kancane ngakusona la sinekwe khona. Ngingasondezi isandla. Eh, ukuthi ngiyasaba. Uma ngisondela kunovadlwana olukhona. Eh, kuyasho ukuthi ngeke kukhona okushaya amanzi. The moment ngisithinta kwakhona into ezigijimayo emzimbeni, kwaxononoza amadlebe. Indla kodwa ngishaye umthandazo omncane ngasibeka phansi, uma ngithi ngiyasuka kusona ngezwa le nto. Sibusiso, Sibusiso ngithathe, buya, buya Sibusiso. Sibusiso. Kukhonani lesa sikhwama? Umkhovu wawushiyele ugogo. Sibusiso. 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 Ukwesaba imlingo emnyama yezidalwa zomoya ufasimbe luyeza lulindile bumnyameni libulala bonke izwi lami liyakhala ufasimbelelwe izizwe. Hello. Sawubona Mam Jubilee. Oh yena. Ngizosho ukuthi wine 20 million. Angizwanga ukuthi kanjani? Yebo wine nje 20 million njengoba unjalo. 20 million. Wine 20 million. Ngidlaleni angikhumbuli nje ngidlala mina ngoba nelotho into engayidlali nje yini le ngiwinile kanjani? Inamba yakho idonyuliwe enambeni eyiningi umncintiswano. Wine imali. Okay. Hey. Okay. Hawu ngasikajabula. Yebo sobuye sikufonele sobala kancane sikufonele ubulungisa. Usilinde nje ukulungisa i-account number yakho. Alright. Hayi. Hayi okay ke okay ngizonilinda. Yebo. Uyima. Yebo. Ha. Awu Jesu, uNkulunkulu wami, ndodana kaDavide. Ngaphinywa amandla. Awu, bengizoyithatha imali engaka. Hayi bo. uNkulunkulu wami ngabe uyangilinga yini? Hayi, hayi ngeke. Hayi. So Oh, hayi khululeka sisi ngiyazi ukuthi umatasa. Lalela-ke ngikutshele indaba ongazange uyibuze. Sengiyaphuma-ke esitofeleni senu bese sicabile. Hayi phela sengizoba imiliyoni le. Sengizimali zami. Hawe ma, futhi wabona nje kwala indawo ngizonishiya nje. Ngizonishiya. Kwasendaweni nje mina ngikuhamba angisekho nje ngikuhambileyo. Ngiwine imali phela. Angisazi ngibona nje ngijuluke ngimanzi te. Hayi. Hayi, ngoba ngitshele mhla ngihlangana nawe angazi noma ngike ngihlangane yini nawe. Abhayi intombazane. Abhayi baba ngiyayivala sengiyayivala manje. Manje. Inhliziyo yami izama phela la. Ameni bawumfundisi. Oh, khohlwa yilelo gama. Lalela-ke. Uyangibona nje mina ngike uphinde ungibone ngiza lapha esontweni lenu. Hayi, hayi, hayi kabi. Phela sengizosenta nabantu abahlelekile. Angisa uyabona nje Nkosi yami angeke ngiloke mina ngigijima ngigijima ngibuye esontweni ngijule ngiyimanzi te. Hhayi ngeke ngisakwazi eZayoni ngeke. Sengizohamba manje ngifuna ukuya kula masonto ngikhonze phansi kwama-air conditioner. Ilula nje lento, ilula lento sengiyahamba sengiyohlala eMhlanga sengizoba i-millionaire ngiwine nje 20 million. Hhayi, hhayi ngeke khohlwa yiloko. Ngeke phela imina odlalile la kutonyulwe imali yami. UNkulunkulu akangene kule mali, akahlangene. So-ke it's my money. Hhayi, hhayi ngiyayikhumbula inkosi, ngiyayikhumbula inkosi ngiyonikela phambili. Yabo la ngiyakhona angithi kuseyinkosi eyodwa, kwasho wena mfundisi wathi kuseyinkosi eyodwa, ngiyonikela nje phambili, ngiya le phambili baba. Hawu, hawu ngiyazi nizongikhumbula, hhayi nizongikhumbula ngeke zisafana izinto ngaphandle kwami. Yini? Lalela-ke mfundisi, angisenaso isikhathi esiningi phela umuntu uma esezoxoxa nami isikhathi eside ngizomtshaja. Phela sengiyi-V_I_P. Hhayi mhlawumbe ngiyonivakashela ngelinye ilanga. Bye bye, bye bye, bye bye mfundisi, ameni. Hawe ma, hawu uNkulunkulu wami. Angisakwazi ngisho ukusukuma kulo mbhede engilele kuwona. Hawu, ngiyabonga Nkosi. Okay. Hamba phela. Yebo thisha uDlomo. Awu! Awu yebo thisha omkhulu yena uma wakhe. Lalelani-ke. Kusukela namhlanje nje ingane yami ngiyiphinde nje ize lapha esikoleni. Yabo nje nje ngoMsombuluko ayibuki. Ehhe phela sesiyobhoda. Sengiyoyifundisa e-boarding school. Yabona nje sengikhathele le nto zenu lezi eniyifundisayo yini, hayi ngeke. Sizofunda izihlelekile. Hhayi anenzanga lutho, anenzanga lutho phela sengiwinile sengizoba isigwili. Uyazi-ke nawe ukuthi umuntu uma eyisigwili uyasuka endaweni ayohlala nabanye abantu abafana naye. Ningaze ningibambe inkunzi. Hhayi akusiyona ilotho, akusiyona nje ilotho and futhi akusenani ungalokhu ubuza. Angisanincengi nje, angisanincengi. Futhi ukukhumbula angikakhohlwa wena wajezisa ingane yami 3 years ago, wayihlalisa ekhaya the whole week ingenzanga lutho. Ukhuluma kakhulu lo. Ungathi umfazi. Ngizofonela bani nje ma? Oh, Jesu. Bathi ngibone. Yazi nje. Okay. Yeah. Zonke. Sawubona. Ngicela ukubuza iMabane Insurance Company leyo? Yebo. Oh, uyakhumbula ukuthi umnyeni wami ngaphambi kokuba ashone wangishiyela u-200,000, so nga-investa u-100,000 kuleyo nkampani yenu. Cela ukubuza usuwumalini? Usuwu-250,000 rand. Awe ma, lalelani la, ngiyanipha leyo mali. Phela sengizoba imillionaire, angisayidingi nje. Yes, I'm sure, I'm 100% sure angisayidingi. Hawu, angithi ngiyangirekhoda vele, ngizivumele verbally, asikho isidingo sokusayina. Hawu, wathatheni nje lawo mali ngicela. Mina sengino-20 million, ngizoza nje ngizo-invest imali yangempela. Ngizoza nje no-10 million nje ngiku-invest. Hayi, le yaseqale ngithatheni. Ngithatheni, angisayidingi. Ayibonani. Asibonge. Awu, sawubona Precious. Hawu yini, akusilona igama lakho lelo, awuyena Precious wena? Manje lalela-ke Precious, angisabudingi umsebenzi wakho, sengikhathele ukusebenzela wena and futhi lokhu ngiholela namakinati, ungigwashisa lamaphenti omyeni wakho. Hhayi sukani madoda, sengikhathele wena. Hhayi kwenza kangalutho sisi, phela sengiyisigwili, sengiyisigwili okudlula wena. Yabo le mali enginayo manje akekho onayo. Uyabona nje la leli wo bonke la majalidi lawo omakhelwane bakho awaboni lutho. Ngiyahamba mina ngiyokhanda emhlanga. Lalela-ke, khona into kade ngangifuna ukutshela yona. Uyabona nje uma ngiwasha la maphenti akho ngihlangabezana nembela ithutha. Kuzomele intombazane ubone i-gynecologist. Ayikabi kanqena ukukutshela ngoba kuzobe ngazuthi angikuhloniphi nje njengomedemu. Manje akuyoseyena umedemu-ke, usuwumuntu wazana nje. Hhayi sisi, ngeke izisole sisi. Hawu iqiniso lisuka liyasho nezi ukuthi ene amanga awafuneki. Yebo, lalela-ke. Nale mali obuzonginikeza yona ngithi uyazi ukuthi ngolwesithathu lolu lapho ngasasa besizohola, ungabusanginika ntombo. Wena nje ngithathe njengomuntu obeyivolontiya nje inyanga yonke. Hayi babini, lalelani, hayi bye-bye-ke. Hayi ungaphoxeki, ungaphoxeki sisi. Ya, bye-bye. Hawu, ngimi kahle. Sawubona. Yebo. Ikamasingcwabisane lapho. Yebo, ucela ngisuleni. Hayi, ngisezodinga nje. Uyabona-ke manje ngiyaphuma kulo masingcwabisane wenu. Sengizohamba namabhubesi manje, sengizohamba ney'nkulu. Ngibhukude loshaka. Sengisebenzisa i-clientele life insurance, into engcwabe ikhiphe nemali ngaphezulu. Hayi, into yabona manje sengizokhokha ngisho i-medical. Awu heni, lalela baba yini. Hhayi ngisuleni, hhayi ngisuleni. Ngiyazi ukuthi bese ngiyilungu elikhulu. Ngisuleni, angisadingi ukuhlala lapha kulowo masingcwabisane wenu. Amabhokisi yenu amabi, ungathi nje awango-19, ungathi ile okro phela lezi iy'tolo zabo kufika. Akudeleli, hhayi lalela, ungazinikele ngishukela. Bye bye, wena nje suka igama lami. Amen. Hayi bandla, umuntu usezoba yimpunyela. Hawu, sobe ngikhanda indlu kanokusho. Ngihamba ngezimoto zikanokusho. Ayi ma, ngifuna ukuhamba nge-Defender. Kaze liyimalini? Nemshwalense yakhona. Vele ngizobe sengiyi-afforda yonke le nto. Akaze ubani osengifonela bese beqalile. Futhi uma kulokho sevele watshela bonke abantu labo sebezongicima. Awu yena sekuqaleni bese sengisaba ngisho ukuphuma nje kule ndawo. Hello. Njani, ngicela ukubuza ukuthi kuseyena? Yebo, kuseyena. Imali. Seyena, hayi ngilokhu njani ngiyazi ngekhanda i-account yami ezofaka khona imali. Hayi, bese sazitshela ukuthi siyadlala. Angizwanga. Besidlala nje ma, i-prank le. I-prank. Usho ukuthini uthi usho ukuthini ukuthi benidlala? Sivamise ukubadlalisa nabanye, ungathuki. Ye wena mfana. Ngesikhathi osiphe sona. Udlala kanjani ngento edlala, udlala ngemali? Udlala hayi nangemadlana, udlala ngamamiliyoni. Besidlala nje ma, i-prank le. I-prank Ye wena. nje, umdlalo. I-show le, i-show ma, i-show sibaningi. Sivamise ukubadlalisa nabanye, ungathuki. Nika i-show amanyala. Hayi ma. Besidlala nje ma, i-prank le. Uyangiprank, cha uthi uyangiprank kahle kahle. Umdlalo. Yebo, ngitshela ukuthi ngehlisa umoya. Sivamise ukubadlalisa Yeyi, nabanye. Uyazi baningi kanjani emhlabeni? Ngesikhathi osiphe sona. Millions wabantu wa-decide ukuthi upranke mina. Yi, upranke uJubili, wena upranke uJubili. Hawe ma, kodwa waze wangigila mfana, waze wangigila. Hawe ma, into ezothiwani le? Hawe ma. Umsebenzi, emsebenzini. The number you have dialed is not available. Please try again later. The number you have dialed is not available. Please try again later. Uyazi sisi, uma ngase ngithi ngiyakuxoxela, angazi ukuthi ingaqalaphi. Yonke lento yenzeke ngokuphazima kweso. Uyazi, ngithe ngithola ukuthi lezi ngane bezidlala, inhliziyo yami yababuhlungu kabi. Ayo namanga mngani. Cha, ukuthi phela-ke sisi, mina bese ngitshela ukuthi sengiyimillionaire. Ngitshela ukuthi-ke ngabe-ke sengichitha yonke into manje, sengisebenzile kanzima. Sikhuluma nje ingane ayisenasikole. Ngikhuluma nje angiselona ilunga lesitokufela, angiselona ilunga lesonto, angisebenzi. Kuningi ngenxa yalento. Angazi ukuthi ngizoyiqala ngalapho uma ngithi ngihamba ngiyoxolisa kumademu. Ngimphoxile, ngisaba nokusho. Kodwa-ke akusenani, akusenani. Shuthi-ke sengizotshela umntanami ukuthi hhayi, akathumele imali ethi ixaxa ngenyanga. Ayikho into ebengingayenza, konke nje kuvele kwale kwale kwanhlanga zimuka nomoya. Ih, kunzima, kunzima kakhulu. Hhayi ke phela ke sihambe ke silapha kaMgobhozi. Ngitshela ukuthi uma sifika kaMgobhozi mngani wami, hhayi sibone iy'nkinga zodwa. Uyazi intombazana yakaMgobhozi ibisingaka, izacile phela. Angithi iyahamba eGoli ehene iyosebenza phela, isebenza ngemzimba. Kumanje nje bengingazwa nokuthi iphethwe yini, ilethe nje isiphethwe ngimbupho. Ngitshela ukuthi ngisabe ngisho ukudla ukhari wakhona emngcwabeni. Ayi, saya phela siyombona egula untombazane. Hhayi, kwasekushubile, kwasekushube ngempela. Besengaka, besengangothi. Uyabona uma kuthiwa eyi, akubuhlungu kona, akubuhlungu makhelwane. Kuthiwa wayeselotsholweni nokulotsholwa. Angazi ukuthi wayengenwe yini, ngoba phela ngabe udlalile kahle emshadweni wakhe. Angithi ukuthanda kakhulu imali. Cha phela nami ngiyayithanda-ke imali, kodwa phela nawe manje uma ususho njalo. Ngephutha nje elilodwa ngoba ngiyitshela ukuthi nami ngizoba umfazi ebafazini nginamamiliyoni, usubona ukuthi ubambelele kulelo phutha. Hhayi kahle, kahle nje, hhayi kabi. Hhayi, ngicabanga ukuthi nami ngimshayeli, ngicabanga ukuthi ngimshayeli ehene ehene, ngicabanga ukuthi ngimshayele nje ukuthi-ke oh hhayi ngizoyeka. Kodwa kuzomele sizame enye indlela yokwenza imali mngani wami, ngoba kuyacaca ukuthi nje shuthi sizohlupheka size siyongena emgodini. Kuyacaca, kuyangicacela nje lokho. Ima-ke mngani, kunendlela la yokwenza imali. Yabona abantu bathi uyakwazi ukudayisa iy'nso zakho. Unamanga, isibindi, uyabona uthole imali eshisiwe. Kuthiwa malini? Angazi-ke noma uyakwazi ukudayisa kumuntu, mhlawumbe noma singathola abantu nje asebefile noma sebenjani, sithathe lezo zinto. Mhlawumbe ingakho futhi noma singcwabisane belishi kangaka. Hhayi ngeke oh. Mina ngizotshela ingane kadadewethu isebenza khona esibhedlela, ngitshela i-UCG. Kuzomele ngiyitshele nje ingitholele. Hhayi suke ngeke azaboshwe yena. Ya Nombu, kunjani? Yebo. Hayi umntakasisi. Hayi umntakasisi, siyaphila nathi, sidlala kona nje ukushisa, ukugodola, ungabusazi. Yabona leli hlobo elize nenye. Yebo. Hayi, ungathuki sisi, ungathuki ntombazane. Ungalinge nje uzuthuke, akho lutho, alukho lubi. Ngithe mangikufonele. Ngikufonele ukuze ngicela usizo kuwena. Hhayi kuntetheni. Usasebenza khona esibhedlela. Yebo. Konje wathini, wathi udokotela noma? Owusejini. Hawu ke, kuhleke, kuhleke, ngifuna yena vele usejini, ngifuna usizo lwama-surgeons. Okay ke. Ngizocela bandla nkosi yami uma ungakwazi ungitholele nje izibindana ezimbalwa, izinso nenhliziyo ongakwazi nje ukuthola, ngiyakudinga nje. Hayi, hayi khululeka nje. Ungathuki. Akukho umuntu ogulayo. Ngiyazidinga nje, kunebhizinisi engifuna ukulenza. Hayi bo, wena nginike lokhu. Ngizokucazela, kucazela imadlana. Alright. Ehene. Ah, oh. Hayi. Oh, hayi kabi. Lalela ke ntombazane girl wami. Angiyazi ukuthini kane ungalingi uyithi vule indaba ungatsheli umuntu. Alright. Alright, angeke ngiphinde sisi. Asike ngiphinde. Bye bye. Isiphukuphuku. Uthi hayi yena nje ngeke kwasho kwacima kwavutha sizoboshwa beri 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 beri. Hey, wawuzama enye indlela. Oye siyabhuntsha-ke amagwala-ke la, ngicela uyimina nje usebenza kulesi bhedlela. Mhlawumbe-ke okay yeah. Ngicabanga ukuthi futhi nokuwathatha siwasenyangeni icubu mhlambe singayithola imali icubu leso. Alright, hhayi ke kubusho le ekuqaleni-ke kodwa uzophinde futhi athi ukuthi ngiyamhlupha. Mhlawumbe yiziphi nje iy'cubu zomuntu engike basazisebenzisa esibhedlela nje? Amehlo abo. Cha cha sisi siyehlisa umoya. Angisadingi lezo zinto-ke sengidinga nje omncane amajwabu. Yebo, amajwabu. Hhayi, yabona nje uvele ngiyazi ukuthi abasawasebenzisi esibhedlela wona uma sebewajumbulile. Ehe, ngidinga nje ambalwa ehheni. Hhayi-ke wona-ke khululeka asizonikela ngawo. Sokwenza nje iseremoni encane i-ritual. Oh, tshela wena. Zobe sengumakhelwane ngincamashi umakhelwane kaMamkhize. Hhayi kahle, ima-ke. Khululeka wena, akufe muntu. Asibulalanga muntu. Vele nalabantu bawakhipha amajwabu, wavele bengasawadingi. Ngakho asibulalanga muntu, wena letha lezi zinto. Singahlangana ngisho etawuni. Ngeke zinuke, ngeke zinuke. Wena thenga i-cooler box nifake unotshwala mane bishi nabangani benu. Lalela wena faka lento, faka ama-ayisi, ufake notshwadlana ngaphezulu. Angithi unemoto, akekho osovundula i-cooler box. Wena usuba isiphukuphuku, angithi ngiyakutshela ngithi sokwenza imali kule nto. Ah, baze balivala-ke sisi, balivala nje, walivala. Mina angisazi ngenze njani, isiphukuphuku lesi. Manje sokwenze njani-ke? Yazi nje nkosi yami, le nto ivele ingikhathaza inhliziyo. Ima-ke, unganjani mngani? Sambe njalo uma kade kusanda kungcwatshwa somba amabhokisi lawa kalokusho. Yazi ukuthini mngani wami, ngeke angikushiye, angikushiye, seliyashona nelanga. Iy'ngane sezizobuya esikoleni, heyi, sobe siyidingide le ndaba. Bye bye. Hawu, sawubona Andile. Awu yebo manjani? Awu yebo mfana wami, yazi kuthini? Ngiyabonga ukuthi usheshe wafika uma ngikubiza. Hayi, ayikho inkinga. Lungile. So ikanjena-ke into. Mina noma wakho sivamise ukuthi sidlale ama-games. Uma wakho-ke njengoba wazi ukuthi uma wakho uyazalwa-ke, so ngifuna-ke ukumdlalisa kancane ngimphrenke. Ya, so ngifuna usizo lwakho. Ngifuna ukwazi ukuthi yini uma wakho ayithanda kakhulu. Mhlawumbe ezingasebenzisa yona ukumphrenka. Yebo, hhayi uma uthanda imali, yabona nje imali iyona ayithanda kunazo zonke izinto emhlabeni. Yabona nje imali, hawu unamanga wena. Hhayi, asebenze lokho. Lalela-ke, usabele umntanami unayo inamba yakho, so ngizoyithatha kuyena, ngizokubhalela izinto ozozisho. Oh, ngiyabonga. Okay, ngizokubhalela izinto ozozisho. So-ke uma wena uzofona kuba sengathi uma wakho uyiwinile le mali. Imali uzomtshela lezo, ngizomtshela mina uma ngihlangana naye. Ngizomtshela mina ngoba uzoyokhutha. Phela msholakala leyo nto, ibukathi ngene ngomkhuhlane. Izolakala le nto. Oh, hawu ngiyabonga kumfana. Hawu ngazile mfana wami ukuthi uzovuma. Ngazile ukuthi uzovuma. Ngiyazi ukuthi vele ukuthi wena uyi-artist vele. Ehe, uzoyenza le nto. Manje-ke ingakanani? Ini manje? Oh, imali phela ngizokukhokhela yona. Oh, hhayi ungakhokhi. Angithi nami uma wami vele. Oh, hhayi ke. Kuhle kuba kunjalo-ke. Kuhle kuba kunjalo. Ngikhumbule njalo. Angaboni. Number 1. Uyazalwa so-ke kumele into enhle le ukuthi udlalise ukhombise umngane. ngaphakathi. Hhayi-ke kuyazwakala-ke. Usuyozwa ngami, usuyozwa ngami. Ngifuna uyenze nje entambama eseyidlalela embhedeni. Ngizokwenza njalo, hawu themba mina, themba mina. Ngenza idrama esikoleni. Uzofola nje kule trip. Yebo. Hayi, sengihamba-ke. Abhayike. Siyabonga. Molweni ma. Ih. Awusula. Waphila bathi hayi ngeke. Yashisa nelanga lapha emnyango. Ya lona leli zulu liyashisa. Angixoxeleni ibenjani iprank? Yiphi yona iprank Andile? Ngisho iprank phela lengabe yenzile. Iprank, cha iprank phela bengizola umngane ukuthi ngithi ulethe imiliyoni. Iprank yiphi yona? Awucacisele kahle. Yes, leyo prank leyo. Wena. Oh, wena wenze le prank. Akuthelanga. Niyenze nobabili le prank. Nina. Yebo ma, azi sengishayelwe labantu laba bamshwalense la, bangitshela ezinye izinto nje ezingazazi. Oh, awuthathe lento uhlale phansi. Bambe la ukuba. Bathini? Phela mina ngibe ngingasazi isiNgisi. Kahle amahlamu. Bathini awuchaze. Ngibona iy'mali ey'bhaliwe la. Bathi yini? Bathi Bathi-ke labantu laba yabo khona imali oyikhiphayo njalo njalo uma kuphela inyanga noma uhola impesheni uyayikhipha le mali uyikhiphe ubanike bona mhlambe nje le mali ihamba ko mhlambe sothini kuya ngokuthi nibangaki yabo basho kushiwo kanjalo kuya ngokuthi nibangaki Njengoba sibabili thina incane. Incane mhlambe nje ngabo noma u-500 mhlambe njalo nje 500 ebese-ke ma mhlambe angisho ukuthi phela uzoshona ungangizwa kanjani uma ushona yabo sebezonika mina mhlambe malunga ngo-70,000 kanjalo kodwa makushona mina bazonika wena mhlawumbe u-15,000. Hayi ngeke ngeke. Yini manje? Hayi hayi ngeke mfana nini hayi ngeke unisengiskema ke phela manje why mina ngithola imali encane kangaka? Uskanywa yimina manje? Kwami ngitshela into nale mikhuba le. Mina bengithi mhlambe uzothola 50-50. 50-51 manje. Hayi shuthi uzongeke ngikwazi. Why wena uthola imali engaka mina ngithola incane? Incane phela imali amakinati ngeke izilaste ngisho inyanga ezimbili ngisebenzisa. Wena ufuna ube isigwili ngami. Phela mina kuzomele ngiyifundise ngale mali le. Ngiyigqokise ngale mali le. Wena uzobe usuza nayo impesheni ngaphezulu. Uthole uphinde uthole nani. Niyangirobha, niyangirobha-ke la. Yabo le insurance yakho futhi wena waletha mina emhlabeni angimini waletha wena. Wena manje sukuthanda imali kangaka, sukuthanda imali kangaka. Oh, asho. Noze ningasizwa Wenze ngathi ngangithanda ukuletha emhlabeni, wenza ngathi kwakumnandi, ngangi-enjoya. Ngifunani pho lami ukuthi wangifuna. Ngazi ngoba iphutha. Kodwa yabona le mali leyo ongenzisa yona. Wena ungabona ngathi ngabo uyisigebengu. Wawuyaphi? Wawuya ukuthi uyisigebengu. Ufuna ukuba rich ngami. Isigebengu wena. Ngeke imali enga-70 kodwa mina ngithola u-15. Hayi ngeke. Ngeke. Hawu, uyabona wena nje ukuthi uyabona uyabona nje uyabona ukuthi udlala ngami wena. Hayibo kahle la mina ngithi ngiyasiza. Usizani? Umfazi. Hey, Ungasho njalo. Ngizomnyathela. Wena batshele labantu ukuthi akube u-50-50. Nami ngifuna u-70 kule mali. Ngeke mina kanti bazokhokha la ngoba imina. Ngeke imina okhokhayo la. Shuthi nami ngiyawufuna u-7, ngifuna u-70. O-S-ke asithole 15 15. Lela. Oh ngoba nakho ngikhathi ngizala yaphuma yonke yathi fuqukweni. Oh yaphuma ngempela. Ayiphumanga. Lento ngiyayazi ayenzi sense. Nawe uyazi. Wena ungavuma yini? Ake ngithi ususecasweni zami wena ungavuma yini ukuthola 15? Se ake ngithi mina ngumina, wena uyimina mina nguwena. Ungavuma wena? Phela mina lokwami kuyasebenza phela mina lokwami. Kuyasebenza. Uyabona njengamanje njengoba ngifundisa ngenzela ukuthi uma sengimdala ngihambe ngotshela uhulumeni ngithi akahambe ayofanele impesheni yakhe ngoba umntanami usiyasebenza. Wena uzonginika imali njalo ngenyanga noma u-10,000. Phela funa usebenze ube Uyawuthola mhla ngifile loo nto le. Hayi bo, angithi nami ngiyakunika imali zesikhafu esikoleni. Musuke uzodlala ngazo. Isihlanu ngizosenzani isihlanu mina? Ngizosenzani isihlanu? Oh, Isihlanu. Ngizosenzani isihlanu? Usithathelani? Ngizosenzani? Hayi, hamba la. Hayi bo. Nyakaza. Hayi bo. Ngeke ngidlale wena. Hayi. Abe ufuna ungifikele nabantu bengikhuthuza. Mina le Mhlawumbe phone futhi angazi wena ukuthi letha la, uthenge lezo letha leyo lezo zinto lezo. vele. Hayi bo. Eh, ngizokuny- Hey. Hawu sekuyabheka vele kade ngabona vele wena. Uthatha lezi zinto zakho vele le mali ufuna iye kuwena. Yabo wena. Hayi, i-15 rand. Hayi, suka man. Hayi webhokozo ubani ulavi man, bani lo fonayo meres. Hhayi-ke MaMthembu, ngiyakutshela. Hawu, hawu wavele wayithatha yonke imali yesitokfela, kwaphela nje ngayo. Ubona nje azikho iy'mali ziphelile kungenxa zakhe. Oh, alright. Hhayi ngizobe ngifonele. Indaba zabantu abadala. Yini uyapho ney'gqoko ngithe eqanda ekuseni. Iqanda likhulu ukuthi futhi bahlezi ngahlule ngokuphela. Oh, sengiyahluleka kuphela njengoba udla uze ukhotha ibhedi. Ngilambile. Hayi, Xa sengizopheka. ncesi. Vele bengizopheka vele, ngizopheka mina la ekhaya, ngifuna ukupheka mina. Ngixakekile yazi lonke lolu suku. Ngixakekile. Izinto ngifuna ukubuza wena nje yazi. Buza. Ngisho kwayimenshina le nto le kodwa ngingayithatha kahle. Ukuthi labantu nje bezi Yona nilithanda nje iBhayibheli. Goqa impela ngeBhayibheli banigoqa baniqeda belungu. Asigoqa kanjani ngoba yonke into lapha iyiqiniso ilisuka mntanami. Njenge-example yami nje. Ukubone ngephasika nina niyahamba niyocula ubusuku bonke nigida ubusuku bonke. Bona benze njani? Bathatha iy'moto, bathatha iy'kebhe, bahambe beyongcebeleka. Obani bona? Abelungu laba balikhanda bona laba kumele mina ba-respect-a kakhulu lizo-respect-wa yinina. Laba balikhanda bona ba-respect iqobo. Ake usho into ofuna ukuyisho. Bawuthatha nje umhlaba. Mina. Chaza ukuthi yini lo ufuna ngikutshele yona ngempela. Ngavele ngesiye ndawo. Balithatha phula ngaka leBhayibheli. Ngazi kuthiwa latholakala ematsheni ngokwabanzi kanti babesho abaprofethi bakudala nje kwathathwa lokho nababhali kwahlanganiswa kwaphuma iBhayibheli. Wena uyayikholwa loo nto leyo? Awu ngiyayikholwa, angithi nawe uyayikholwa i-dictionary kodwa awazi iyabhalwa ubani. Awubazi abantu ababhalwe laphaya kodwa ngishaya ngamagama kwasayensi leyo. I-dictionary akuyona imvelo. Nje qha into angazi nami ngingachazela kanjani kodwa iBhayibheli phela into eyimvelo ngithi ngisho kahle. Oh uyakholwa ukuthi imvelo. Imvelo. Okay. Shuthi imvelo. Babhale kona lapha ngithi bathi kumele uhloniphe umthetho kaNkulunkulu. Yes, njengoba ungayihloniphi Akuyona wena le imvelo leyo. mthetho. Njengoba ungakwenzi, angizawukwenzi wena. Phela mina ngikwenza ngoba vele ngiyababona basenza ilima labelungu lapha. Basisiqambe. Ngoba simsaba uNkulunkulu bona bengamsabi. Thina siyamsaba. Yini lo awungichaze yini lo ufuna ukungibuza yona? Ngoba kusukela uNkulunkulu yena owadala umuntu wathi asizalane sande. Manje ufuna kwenzeka-ke. Abanye sebekwenza ngendlela e-wrong. Manje ufuna Imali. ukuthi ngithini? Bona ngithi bayazala. Ubona ubani nobani ubona labo ubani. U-Adam no-Eva phela labo kuqala bakhandwa. Bazala iy'ngane. Yes. Lezo ngane futhi nazo zaphinde zazenza yabo. Hayi, hayi. Ngihlanyisi wena. Njengoba sibangaka nje sigcwele umhlaba ukuthi iy'ngane zomuntu oyedwa le iy'ngane zabantu ababodwa zabazali ababodwa. Iya lapho. Angazi kodwa kube nento enjalo nje. Phela uNkulunkulu wayefuna ukuthi kwenziwe njalo. Awushayela umfundisi wakho sizwe yena. Hayi no ungangifaki lezi zinto Shayela zakho mina. umfundisi wakho sizwe yena. Hayi ngayitshela ngathi uYesu kwafuna ubuze yena uye esontweni ubuze yena. Angisoze ngami mina lapha hayibo. Funa ngikutshele kahle ngikutshele ngiye lapha. Hayibo. Hayi ngisho ukuthi nami angazi-ke. Angazi-ke. Nabona nje into ongibuza yona angiyizwa. Awuyizwa kanjani? Angiyizwa. Wena funa uhambe uyokwenza isonto yesikole. Yabona nje le nto oyishoyo angiyizwa. Hambe e-library okwenza ucwaningo uhlukane nami phansi. Yima e-library wenze ucwaningo njengezinye iy'ngane. Hayi sukani, vele usuqalile. Hayi, uthi ngifonele uThembile. Crimson sky breaks across the white plateau. Herds of